Sina nengane phela yana. Awupha. Base bamncala ngani manje? Ngathi ingane nje. Ngobola khulwa kanjani nami? Mangazi ngoma lo bheka. Vele ungayazi. Kwazi ukuthi kugoba yazi. La mina ngayidlala ngokuma yazi. Bayidlala phela abaningi bengayazi. Akuyazi ingoma lo. Kuhle nje ngayidlala kuphela. Akayijimi ingoma lo. Ngumkele. Ngizondlula beduze wami. Oh. Sorry ya. Only the time I try that is well I hope it's That's all we know. I don't think I like to do that. What's your mean? What's your mean? Kubheka lewe. Uzobisa njalo. Vele uzobona ususe isithubeni. Yakiwa lo. Siyafana nomfana. Yebo. Zefa. Zodwa sesimongi singalanda laba sinakuleya bafana nje bafana. Yeah. Ayo, bukan. Ayo, ketiwa. Saya ambil Soul, look at soul. Hey, what? Aku salah apa? Oh, yeah, oh, there we 28. 37. Suar.
I'm on now, there's no pile. I'm going. La gathi azifunda ingoma kuthiwa nje dlala isitayela sakho la. Ahora go say sijaji. Vele behlekise ijaji. Bueno, han hecho autorizar a papá. Aí vale. Aí não. Não, ia dar. Jambo tuweze jenga hapa. Sugi. Mana man. Iki ngazinde kakhulu. Angayelo ingoma nje ngasasegazini lakhe. Sesukela. Yabo sebesizele ngani.
Cool ngoma futhi. Yes. Hey, hey, you guys. Now we Yeah. Iskip mengasazi yabaleka ongazi. Yeah, the government. Isso acelera. Namsula ndityoza mama ngani. Benze ngityoza. Ba usebuye esipanini yena. Yeah. Atsinga yesilo le. Umdlaliswana kunje lo kwapha. Akani wakuba umuntu bafana nje. Bu, uyabona bu. Ekudala utheyeka. Yabo zonke zimbhekile ngiyambuka zonke. Utakaphile khona. Aí, Open. Open, gacha. Espana asilutho ngaphandle wakhe. Hayi ngeke. Yodwa. Nango.
uyabuka wonke umuntu yabo afuna ukulahlela kabi ulahlela leyo bro Some days I do a number of back in morning. Yakhele bathiwa ngobuya ngoba akukho kude ungawela emzela ngasiqaleni kodwa uzoqala siphiziwe Sikhathi abaseqile kodwa hayi. Basahamba manje. Sikumele ephume kodwa manje. Ya mele ephume manje. Kipivo. Effetivo. Leo malume. Ayalifika Nkosi yami. Sivele yacema. Sengizorekhoda ababaleka ngempela. Olha, bambana, e aí bomba, mano. Sorry. Ah, mangmang. Abang makan je. Angin bau. Sangat, chef nak belum. Orang benar. Kau pun saja dah tunggu sen.